Lesinibingelele babukele emakhaya izindaba ze-News 28 ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina. Kanti ezihamba phambili kuleli hora kubikwa ukuthi intsholaboya ibanjwe yadansiswa ubusuku nemini. Kanti kubikwa ukuthi ezweni elithile endaweni ethile abathile ababambe othile ezoqhekeza emzini othile bamkhumulise wasala ngeanda kuphela base bemdlalela ingoma bathi makadanse ubusuku bonke udanse waze wakhathala baphinde bathi qhubeka udanse kuyoze kuse kwathi uma kusa kwathiwa qhubeka futhi udanse kuyoze kuhlwe. Kanti bahlukene phakathi ababukeli ngalolu daba. Abanye bathi umphakathi bekungamele uzithathele wona isinqumo sokuthi bampanisha kanjani bekumele babize amaphoyisa. Kanti abanye bathi uyajabula ngoba kuthiwe akadanse kuphela bekufanele bambhaqabule ngesibhaqu noma bamuthume uphuthu. Mbukeli, kungabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Kanti sizibeka lapha ezaleli ihora siphinde sihlangane futhi uma kugamanxa ihora noma yiliphi. Kanti lezi bekuyizindaba ze-News 28 ezidlala 28 hours a day every day kanti benizifundelwa yimina.